Uyabona mkhaya, noma ngithi mzalwana, mawukuthi wena ukhula usonto eZayoni, wahamba isikhathi mhlambe wathatha ibreak wathi uzabuyela. Mawukuthi izinto wazigcina ngalowo mnyaka zihamba ngendlela noma thizeni, mhlawumbe wawuyibona right kodwa wayekiswa izinto ezithini. Yabona mkhaya, mawuzubuyela nje eZayonini manje sesigweja manje, yabona imali into okuthiwa imali nje kuphela. Makunomlindelo zimiselo uhamba une-1000, ngoba imali esikhitshwe eZayonini manje asomali yokudlala. Sisemsebenzini, ningamangali lokho okukhalayo. Sisemsebenzini, siyasebenza. Uyabona manje imali esikhitshwe eZayonini anti mkhaya, hayi sasisathi imali ikhitshwa ngale kubo papa. Manje sokusele ukuthi nathi sibe nama-ATM eZayonini, indlela imali esiphuma ngakhona. Sokunezitokfela, yabona emuva le kwakunento lokuthiwa ngumasingcwabisane. Mina futhi ngikhonze nation, vele nation ihlelekile ibeke ngaleya ndlela eseqophelo noliphezulu. Kodwa imali mkhaya, imali hayi imali yaphuma laphana, imali yaphuma laphana. Lazi futhi mangathi akukhanyi kahle anti umlindelo yaze uthola after 10 years usonta. Imlindelo iyabe lokhu iwela khona ku front. So mkhaya, ukuthi udecide ukubuyela, make sure ukuthi uyasebenza. Lokho yakuthi eZayoni ngohamba abantu noma bangasebenzi akusakhanyi lokho yana. iZayoni nayo isifuna imali.